Hayi bafethu mhlawumbe angilazi ibhola bafethu, mhlawumbe angilazi ibhola bafethu. Yini umsebenzi walento bafethu? Yini umsebenzi walento lena bafethu? Yini ekwazi ukuyenza yona? Njalo lento miyimaka i-committee foul. Njalo lento masidlala quick siyaphambili idelay ibhola. Lento ayikwazi ngisho ukukhahlela ipali. Lento ayikwazi ngisho ukuphasa iphasi eyodwa yaphambili nje. No forward pass, no nothing, allergic nje kwi-forward pass bafethu. Hayi ngeke bafowethu, yabona lana ngcono ngisho u-Ox lana khohlwa ayingeke. Nangazi lento ihlale ngenelani lento lena. Masifuna ukuthatha i-AFCON bafana bakithi, ngeke sikwazi lokhu siqala ngalento le. Udoti nje lento into yokufakwa uma usufuna ukukhila igame, usufuna ukukhomitha amafawuli, udelay isikhathi usuwina. Kodwa nje lento le udoti kahle kahle bengamele sihambe ngishona nayo. Mina ngazi umkhulu wenze njani, uyipreza ngaleyo ndlela i-Europe ukuthi once wadlala e-Europe uhlezi uqala nje bafowethu. Fana noNgezana bafethu, uNgezana cishe wadlisa nje bafethu, angiyiboni lento yakhe naye mina. Ngangitshela usengcono uNgezana. Hayi manje makufika i-real test hayi nayo indaba yakhe nje angiyiboni bafana bakithi. Mina angiyiboni lento lena bafethu. Umsebenzi wayo yini bafethu? Ake ningichazele bafethu, ake ningichazele.